Welcome back, our trusted viewers and subscribers. We hope that you are doing perfectly fine there at home, and Christmas inudle kahle, ama holiday futhi asaniphethe kahle. Siyajabula ukuthi siphinde sibe nani in the same podcast that we have been in since from day one when we met. Namhlanje ke sisasekhona kanye nawe mbukeli la siphathele khona imanga ezenzeka laphana in the city of Johannesburg. Njengoba ubona leli flat okade sikuvezela lona yi flat elikhona laphana kwi CBD of Johannesburg ku De Villiers Street and also no King George Street lapha duze nje ne-MTN rank emarobotini akhona lapha e-MTN rank. Uyabona ke leli flat sikubonisa lona, it's one of the hijacked buildings akhona laphana edrobheni, kodwa ke okuyikona okusithathe kakhulu ngalama flat ahijackiwe okwenzeka khona okusithinte kakhulu engicabanga ukuthi ku-affecta nawe mbukeli ungasekhaya, mhlawumbe ku-affect wena direct but kuya-affecta ngoba mhlawumbe unesihlobo esihlala khona la Johannesburg mhlawumbe esiyisebenzisayo leya ndawo for some certain reasons. Namhlanje mbukeli ngifuna nje ukuthi sikubonise ukuthi yini eyenzekayo laphana, njengoba u-MMC of Public Safety in Johannesburg uMr Mgcini noma uDr Mgcini Chaku ebusy enza ioperation wokungena kuwona lama flat ebheka ukuthi ngabe icompliance iyagcinwa yini, uyalandelwa yini umthetho wokuhlala khona lapha emabhilidini. Njengamanje mbukeli lo mbonayo uyena uMr Mgcini Chaku lo phothe ubhobhojana laphana uma ngqafaza umavula kuvaliwe ehamba ke nethimba lakhe hamba la akhona. He is in one of the hijacked building khona laphana drobheni noma in the city of Johannesburg in Hillbrow side. Ngathi niyayazi ke eHillbrow baqhuba wona ke umsebenzi operation, kodwa ke mina mbukeli engizokwenza njengamanje ngifuna ukuthatha ngikufake ngembukiso engikuphathele yona uye nawe ubone nje ukuthi kwenzakalani lapha. Mhlambe wena awuyisebenzisi leya ndawo, kodwa kunomuntu osondelene nayo oyisebenzisayo leya ndawo noma amabhizinisi aqhubekayo kulaya ama hijacked buildings noma kulama bhilidi aseGoli. Uyazi ukuthi lapha eGoli kukhona kuma flat lawana kunamabhizinisi esiwadingayo aphethe ama essential services noma products esiwadingayo njengokudla nezinye nje izinto esizidingayo. Njengamanje mbukeli ngifuna ukuthi ngikuthathe ngikufake phakathi lena indawo ebonayo i-basement ye-hijacked building khona lapha kwi-city of Johannesburg. Thula ubheke ukuthi yini ozoyibona lapha njengoba engena amadoda u-MMC of Public Safety in Johannesburg, Mr. noma Dr. Mgcini Chaku. Lapha mbukeli njengoba ubona ukuthi le ndawo angena kuyona ebukeka angazuthi imayini esashiywa emva kweminyaka eminingi. Uma uthi uyibuka ngathi indawo lena ehlaselwe noma ongathi uma uthi phakathi kuphume izipoki. You gonna be surprised if I tell you ukuthi lena ibutchery noma stores la kugcinwa khona inhloko ezisazophekele abantu lapha edrobheni. As I told you kumenqala ukukhuluma ukuthi ngizokubonisa ukuthi what is happening in those hijacked flat behind our absence. Singaboni kodwa thina sizilethelwe nje into esuke sidinga leso sikhathi njengakho ukudla lokhu, kodwa sazi ukuthi kuphuma phi. Uma ngabe uthi uyabhekisisa mbukeli wena kule video siqeda ukutshengisa kuyona ikhonani into oyibonayo compliance mhlambe ngokwe safety and cleanliness, awubheke nje ngisakubukisa khona la ebuilding. So now you see, guys, there's a okay, let's check. Yeah,
Go check by going up with free china kanti kunethe someone's head. Umbuzo ke uzothi obani abenza lento le, uzothi umbuzo obani abenza lento lena leyo sengoyiyekela kunina babukeli ukuthi nani nisikhulumele noma nibeke yena imbono ukuthi ngabe obani abenza lento lena abakwazi ukuthi bazidlise ukudla okugcinwa endaweni nje okungena compliance inhlobo mesikhuluma mhlambe ngesafety sikhuluma njena ngehygiene lutho awutholi lutho okuyicompliance njengoba ubona izithombe ezayo inyama lena ekuthiwa siphakelwa yona noma esidlayo ineshow ukuthi abantu abaningi abahlala edrobheni ababukele le video nje manje bayazibona ukuthi basuke bedlani kwezinye ezindawo ekuthiwa ithengisa inhloko. Kanti ke mbukeli akugcinanga nje ngokuthi kuvele okwenzeka lapha endaweni yenhloko, kukhona nokunye okwesimanga engisafuna ukuthi nje ukubone uthule ubuke. Uyabona windoda ethanda ukudla emakhishini uthi ufuna wena iplate ngoba awuzwani nokuyodla ochicken licken, awufuna ukuyohlala phansi uloke udla izinkukhu ezithosiwe lapha ko chicken licken, awufune KFC, awufune eburger, ufuna ukudla kwepapa, ufuna ukudla kwespoon, uhambe kulamakhishini awomahamba nendlwane ufike lapho uphakelwe iplate. Lapho ke mawuphakelwa iplate uphakelwe namaphisi enyama, ngabe yenkomo ngabe yenkukhu, mhlawumbe uphakelwe eyenkukhu, awukazi uzibuza ukuthi kambe le nkukhu iphuma phi. Othi ngikutshengise enye omunye umbukiso la khona kuwona lama hijacked buildings kukhona ngisho i-poultry farm ekhona laphana eqhubekayo. Angazi ukuthi ngizoqhubeka kanjani yini le yanto, kodwa ke nansi ivideo ngicela ngicela ubuke nje umbukiso mbukeli uzibonele nawe. But bro ko ala kwenza le wena. Yazi yadlula vele mangifika lapha ngiyahlathisa bese Yazi basi singakwazi ukubamba ukusambe nawo. I guess Aziyazi ba we can arrest you sambe nawo manje. It's not allowed lento yenzayo because abantu bangagula le. People can be sick. Yalo nto ayino chicken flu. chicken food. Kanti iflat lelo. Yes. Uzobulela abantu where you from? Ekhaya. Where you from ekhaya? Ezini yabona bra. You can't do lento lena manje. Yebo kodwa. Yebo. Yebo kodwa. Yeah, bakhona. Sazibulala inkukhu zakho. Yebo. Echecheni yempela. Yebo. So kule wena kazi so don't impound them. Uma uthi uyabukisisa lesi space okwenziwa khona le poultry farming akucaci ukuthi esana space, kodwa uma uthi abukisisa uyabothi space lesi esingange bathroom, isingange bathroom where you can fit a shower and also a toilet on the other side. So the question is, lesi space lesi eqhutshwayo khona le poultry farming esani kwakwenziwana lapha ya, ngoba angeke wenze i-poultry farming kwindawo engaka. Mawuthi uyabheka izinkukhu ezikhona laphana ezikhuliswayo, they are more than 100, zingaphezulu kuka 100, and izona exactly lezi zinkukhu umbukelo ongathi othi mawukhala ngendlala uhamba lapha edrobheni ngase MTN rank uza njalo uya ngako Cookhouse, yonke nje le ndawo leyana ku Market Street la kugcwele khona izinto ezidayisa emgaqweni kodunusa kanjalo. Lezi inkukhu lezi iyona le nyama osudayiselwa yona, ngoba lezi inkukhu akuzona izinkukhu othi mawuyibheka ubone ukuthi kube izinkukhu engathiwa ziyodayiselwa
ziyodayiselwa i-company thizeni noma i-franchise thizeni njengabo KFC, Chicken Licken njalo njalo, kuthiwa zithengisiwe khona, ziyophekwa ke zenziwe kahle bese sizidla. Kodwa ziqhubeka khona lapha, zihamba khona lapha esidididini lapha edrobheni. Uyalazi idrobha uma uthi umuntu okhona eJozi noma uhlala khona la eGauteng. So umbuzo uthi obanike abarana le operation ye-poultry farming la, uyaluzwa ke ulimo othi uyalalela omkhaya bami ngiyabazi, ngibezwa ngisho olimini bebekhuluma, nawe omkhaya bakho uyabazi, uyabezwa olimini mangabe bekhuluma ukuthi yangakwethu-ke le. Umbuzo ke uthi obani laba manje abaqhuba le poultry farming where you can see ukuthi there is no compliance la of safety, there is no compliance of hygiene and other rules nje of running a business in South Africa. I don't know if you can spot noma identify any rules la obona ngazuthi under these rules they can run this business. What can be the solution to stop this, to combat such operations that's going underground kuma hijacked buildings? Kumele kwenziwe njani na ukuze kuvinjwe lesenzo sifana nalesi kumabhilidi ase-Johannesburg noma ngasekhona nje eJohannesburg kuphela nakwezinye indawo? Yini edinga yilo muntu kahle kahle ukuze mhlambe ibusiness yakhe ikhulu? Ngoba angicabanga ukuthi akushiwo ukuthi akavale ibhizinisi, akangarani ibhizinisi efana nale, kodwa into ebalekile la i-compliance nje kuphela, into engicathi ibalekile kubaphathi baleli business. Kuthini okwakho uPaula Mbukeli ngasekhaya uma ngabe ubona ama-operation afana nalawa enzeka lapha kuma hijacked buildings? Kusolwe bani ngalento eyenzekalayo? Ubani okumele ablenywe ngayo yonke lento lena? Ngoba into efana nalezi kumele zingaqali nokwenzeka nje, ithi yenzeka ibibanjwa ukuze ingeke isabalale. But njengamanje siyabona ukuthi isabalale, khona okunye ongakaveli kuthina asingakakwazi, okusho ukuthi lento ihlukene ngendlela eningi. Maningi ama-operation, maningi ama-business runwa ngokungemthetho khona lapha kuma hijacked buildings. Uthini wakho umbono umbukeli ngale amabhizinisi angekho emthethweni aranwayo laphana? Futhi ngabe obani abarana la mabhizinisi mhlambe uma kuwukuthi unayo inclu, mhlambe unalo ulwazi ukuthi vele akhona ama-operation afana nalawa aqhubekayo, obani aba behind all this operation? Konke lokho sobe sesibheka lapha ku comment section la sizohlangana khona, ngoba njengamanje siyayivala le video noma le ngxoxo besinayo kanye nawe namhlanje Mbukeli, size siphinde sihlangane ngokuzayo.